Make sure to kunikeza a verse a day, ngoba a verse a day will always chase away the devil. And our verse of the day litholakala encwadini kaJobe 42 iverse u16 and u17. Emva kwalokho uJobe wayesekhona iminyaka eyi140, wabona amadodana akhe kwaze kwaba izizukulwane ezine. Wafake uJobe esemdala esenelisiwe izinsuku. Nanti ivesi esiqala ngalo usuku namhlanje kungumsombuluko ekseni. Emva kwalokho uJobe wayesekhona iminyaka eyi140. Nansi ingxenye engithinta kakhulu kuleli ivesi lithi emva kwalokho, after everything that happened to Job, he continued to live after many trials and tribulations, after many difficulties angabhekene nawo. Emva kwalokho uJobe waphinda waphila, waba khona futhi eminye iminyaka eyi140. Emva kwalokho ngifuna ukuthi njalo namhlanje ekseni, after uJobe eseluze everything that he had, after losing his wealth, after his health was so bad, after losing his friends, after his wife turned against him, kodwa uJobe waphinda futhi waphila. Okusho ukuthi sekumehlele konke, emva kwakho konke kwamehlela waphinda waphila futhi uJobe. Angazi namhlanje kupho obhekene nakho, angazi namhlanje iziphi izimpi ozilwayo, kodwa ngifuna ukuthi emva kwalezo zimpi lezo uzophinda futhi uphile, ubone ukusindisa kaSimakade. Ngemuva kwalezo inhlupheko lezo oyihluphekayo uzophinda futhi ume. Emva kwalolo sizi obhekene nalo, you are going to live again. You are not going to die in your struggles. You are not going to die in the midst of your pain. You are not going to die in the midst of your disappointments, in the midst of your discouragements, in the midst of your chronic diseases. You are not going to die. After that, Job lived. Emveni kwalokho nje uJobe waphinda waphila. Wathi ngikhulume nomuntu namhlanje obona isimo sakhe bese efuna ukuzibulala, efuna ukuqeda ngempilo yakhe, ungabusayibulala. Emva kwalezo zimo lezo uzophila, zizodlula. 5 years from now, leso simo sibona siyinkinga phambi kwakho sobe sesihubala. Emva kwalokho uJobe waphila futhi. Angazi namhlanje yini emephambi kwakho, kodwa ungazibulali. Omunye usebhala incwadi yokuthi usiyaqeda ngempilo yakhe, wazi wabhala ne-suicide note. Ngicela uyidabule ngoba emva kwalezi zinto lezo oyibonayo kumele uphile. Kunabantu abakudingayo. There are nations that are waiting for your ideas. There are nations that are waiting for your solutions. Kunezizwe ezilapha kuwe ezikulindele. There are nations that are waiting for you. Emva kwalokho uzophila. Emva kwalokho uzoma. Emva kwalokho uzosurvive. Emva kwalokho we are going to rise again. Emva kwalokho sizoma. Yabona usizi lukwengamele. Nabantu sebekubiza ngesimo sakho. Mawuqhamuka abantu bakudescribe ngosizi lwakho, sebeze bakhohlwa negama lakho, bakubiza ngenhlupheko yakho. Kodwa emva kwalokho uzophila futhi. Anginendaba ukuthi bakubukela phansi kangakanani, kodwa emva kwalokho sebeshilo odokotela but you only have 3 months to live. Kodwa emva kwalokho sebephala report, you are going to live. You are not going to die, but you shall live to proclaim the good news of the Lord. Emva kwalezo insizi lezo, emveni kwalawo ma-pains, kade ukhala inyembezi, kade zehla inyembezi emehlweni akho, ubuthongo awusabazi ukusizi. Namhlanje ngizomemezela ekseni, before you start this day, emva kwalezo zinto lezo usazophila, usazophila, usazoma, usazobona ukusindisa kaSimakade. Awakaboni lutho, kukhulu okuzayo okuhle kunalokho kubo osukubonile. Kukhulu okuzayo uNkulunkulu akakuhlelayo. Emva kwalokho
uJobe waphila waze waneliswa izinsuku emva kosizi, emva kwamathumbo, emveni kwemfuyo ifile, emveni kwezimvu zakhe zifile, emveni kokuthi abantwana bakhe befile, waphila. Uzophila, ngeke uzufe. You are going to live. Satan uyathanda noma ngathandi, you are going to survive. You are going to stand. The devil and his mother-in-law will sit down and watch you rising. Azokubona usuku phakama ngoba uNkulunkulu wethu khona akakwenzayo. Khona amandla kaNkulunkulu aqaqa kulolu sizo kulo. Khona amandla kaNkulunkulu through the waves azoshintsha isimo sakho. Emveni kwalokho there is something coming.